Yazi ukuthini? Salani nalo muzwa nawe. Ngiyahamba mina manje. Uhamba uyaphi lo? Waziwa late. Awuyazi indaba yakho. Ngikuxoshile lo ngithi akuhambe la ekhaya. Phela kona okwala ekhaya lokho. Ivezandlebe leli. Eh baba, ophaqa bangabasali. Hayi Shimora. Sungazixoshisa umuntu kanje, umxoshisa kwenja pho. Ya ngicela lokhu akuhambe lokhu, kuhambe kuyekuyisa. Nakho akithi kunoyise, akithi uyazi ukuthi akazalwa la ekhaya lokhu. Akithi akwazi lokho. Kodwa phela ngathiwa njalo. Njengoba umxosha uthi akashonephi. Uzobona ukuthi uyaphi noma ngayintandaneni. Kukuphi entandaneni? Kungcono kube hlampe-ke umnike noma ama-direction asey'ntandaneni. Kungcono sazi ukuthi mhlawumbe uyahamba uyazazi la eyakhona. Uzobona naye mdala kabi lo. Mudala kabi nje. Ufuna ahamba ayekise. Akithi yabo mina ukuthi akunantshebe la, asinantshebe thina la ekhaya. Akayekise ke lo nentshebe. Ntshebe eningi le engathi inhlamvu kamango emunciwe. Hayi bo. Hayi cha shem. Hayi le ngixoxela amagwaba bechobana. Awugade ungabi inyoni. Phela amagwaba abi inyoni.